Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. When you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu, Makhumalo, Ubaba Mselegu, Mpilo, indaba yama damages inhlawulo nelobole elenzelwa ingane uma wengane engezushada nobaba wengane. So kunale episode endala uMakhumalo wahamba waya kubo kaMpilo komalume wakhuluma nogogo. Lapha ngaleso sikhathi uMakhumalo ekhuluma nogogo bakhuluma into okubukeka sengathi iphelele indaba le uMakhumalo wayezokhokha. Ngazi ukuthi wayesezoqedela noma wayefika okokuqala yini ileyo part engayikhumbuli kahle. Baqeda ke nogogo ukuthi ngeke ngisachaza konke. Ugogo wathi ke uyabanika imvume yokuthi bashintshe uMpilo isibongo. Okokuqala siyabona ukuthi uMakhumalo uyamthanda uMpilo, lokho esingeke size sithi siyangabaza nokuthi athathe step ehambe ke eyosiza ingoba kakusuka othandweni. Kodwa ke uMseleku mayezoziveza njengobaba olandela amasiko ethi babantu bosiko, besikhona isidingo sokuthi acele ongaba umalume, ubaba omncane or ubaba omdala kule ndaba ukuze ezinye izinto ezisala ngaphandle, ngoba manje ngoba ugogo ade ekhuluma noMakhumalo yaba khona indaba yokuthi bekungathi besebephandle benegotiate ezethi uMakhumalo phela ukuzokhokha inhlawulo akusiyo i-must because angazi noma wayechaza ukuthi abanye obaba bayabaleka. Kanti manje ngokubuka ubaba uMseleku nangendlela ayiveza ngayo kufanele ukuthi azigcine lezi zinto ezihamba namasiko enzela izingane zakhe ukuze zingabe hambe zitholana nezinto nabantu abangasebeze beyisebenzise as advantage ngathini ukubangela izingane inkinga. So ichaza leyo ngasekugcineni. So uMakhumalo mayikhuluma yena nogogo baqedile, sikubonile lokho. Kodwa ke ngeqiniso nabantu futhi abaningi abalivezayo, ingane okuthi uma wayo mhlampe akazushada nobaba kuqale kwenziwe inhlawulo. Inhlawulo ake sithi nje umndeni lo kababa usuke uvuma ukuthi cha ingane eyethu, step sokuqala. So step 2 lana ke osokufanele benze ngendlela lomndeni okomalume ugogo noma kubo kamama wengane abenza ngayo le part yokulobola ingane ukuze iphelele into. Emva kwalokho ke umntwana uyobe sekwazi ukushintsha isibongo. Injalo ke kuna step 1 okuthiwa inhlawulo, step 2 ila okwenziwa khona ukulobola ingane, kube khona ke ukuthi ngapha komalume uzophuma ngembuzi nangesiphandla sakhona, nangapha futhi ekhaya bazomamukela ngendlela yakhona. Lokho ke okokulobola angikufaki in details because nginalento yokuthi ikhaya nekhaya banendlela abenza ngabo izinto zakhona. Ngeke ngisho ukuthi mhlambe bazofuna inkomo ezingaka bazoxoxisana bagcinephi. Lokho sekusala kuMseleku ewubaba wengane okuMpilo nomalume or umkhulu noma ugogo. Noma beqedile uMakhumalo nogogo ukukhuluma ukuthi njengoba nikhiphile lokho enikhiphile sekuphelele, akuphelele mangabe step 2 kuyi-must.
Neqiniso ke lithi ubaba uMseleku maye kwazi lokhu noma engakwazi fanele phela abuze kubantu abadala noma abangaphambi kwakhe njengoba wayesho nje uMangwabi ukuthi ezinye izinto ubaba uMseleku ziyamdida okufanele ukuthi akazibuze kubantu abanolwazi. Kwenzelani ke lokhu? Umpilo uyakhula phela. Uzokhula umpilo abe ney'nkinga. Mayeseba ney'nkinga kuvele kuthiwa oMseleku nozungu abe confused-ke manje umntwana. Kanti uma nje ubaba eyenza ihleleke into iqonde nasebefuna ukuqamba amanga sebethola umpilo naye mhlampe sethi uyayizamela uyifunela usizo izinto ey'njalo mhlampe uyahamba eyobheka kubantu bamanga ngoba vele kushiwo njalo kuthiwa iy'nyanga or izangoma abantu bamanga ngoba bahambe benganqeni ukuqamba amanga. Yithi-ke ngikwenzele isibonelo esiseduzane. Angazi noma nonke beniyibuka yini isho kaGogo Sikhotheni. UGogo Sikhotheni sihambile naye. Mase sifika ekugcineni angithi ubelobe esho ukuthi izinto zami zonke ngayithola nguSikhotheni okuyinsizwa yakaDlamini ophuma esayidini likababa. Kodwa uma esefuna laphaya umndeni ka-husband wenze uvume lento yakhe ye-polyandry noma beyenzelwe ishow, uyijikile indaba esehleli nefamily yakaMonde. Wathi hhayi uSikhotheni phela namlobola yena u-right insizwa yakaDlamini. Lona umkhulu osofuna ezinye izinto manje uMothenenge. Ngase ngithi mina kanjani ngoba phela uMakaTumi okumakaGogo Sikhotheni yena nje akayizwa nhlobo into ye-polyandry futhi naye ngesikhathi ebachazela ubelobe ethi mina ngeke ngihlale ngamlaleli uSikhotheni. Angithi uyabona ukuthi sekuvela manje omkhulu abawu-2 kuSikhotheni. Why? Ngoba kunesayidi likama kunesayidi likababa. Kodwa igift yakhe yavela kwisayidi likababa. Ngapha uMpilo mayekhula naye umkhulu wakhe ovela ngapha esayidini likama wakhe efuna nje ukuthi ayibusisele ingane noma amphe izinto. Akazulobu ehambe engazi ukuthi mhlampe abe confused ngesimo sokuthi izinto zakhe abaziqondisanga oMseleku uma beqala bethi bayilungisa indaba yama-damages nokukhokha-ke ukulobola. Because mina nginalento yokuthi if uzolandela izinto zesintu, cha sengisho kunina-ke angisho kobaba uMseleku. Obaba uMseleku bayazi ukuthi bona benzani kanjani. Uma uzolandela izinto zesintu ungabalekeli ukubuza kubantu abadala abaseduzane. Nakhona futhi mase uyabheka ukuthi lo baba or lo anti mawumbuza into ekanjena yena uzokutshela yini iqiniso akazukulahlekisa. Mase uyayenza-ke into yakhona ibe nge-order ngoba uthola abantu behamba zonke iy'ndawo bazozwa into ey'nje sebeyayilandela nabo kuthiwa isintu. Bezwe lokhu sebeyayilandela nabo kuthiwa isintu. Ngobani? Awulufunanga ulwazi kwabanye abantu futhi waba nesiqiniseko ukuthi yikho lokhu. Manje nje uzohamba ushayisa yonke indawo bazomemeza ko-TikTok abanye ogogo laba yaxolisa ukuhleka ukuthi ngibuye ngibe nomsangano. Bazomemeza labo gogo baka-TikTok laba bathethayo umuntu azacasa ukuyibuza ukuthi ayibo mayeyazi lento ekuye ne-message afuna ukuyinikeza abantu iqondile pho ucasulwa yini? Ubone phela manje ukuthi yabo le kuthiwa siyenze ngenkani lena nje siyafunzwa lento esitshelwa yena kuthiwa siyenze. So ukuze-ke ungazitholi uphoseka la ufanele ungaphoseki khona, buza nje buza ngoba ezinye izinto azinzima. Yilezi-ke esithola ukuthi mhlampe zizoba nzima eseyihlupha wena usuhamba ufuna usizo ngoba vele-ke lapho ngenzeka ukuthi impendulo yalento ekuhluphayo awuyazi. Uzosuke uthembe lo muntu ozokunikeza impendulo kwinkinga nawe ongenayo isolution. Kodwa lokhu nje esikwaziyo nathi ukuthi ingane kuyakhokha inhlawulo. Kuphelela lapho yini? Phela ngeke kwenzeke ukuthi manje zonke iy'ngane zitholakala emshadweni ngoba zikhona-ke iy'ngane ezingatholakalanga emshadweni. So ngabe usubuza-ke phela kwabanye ukuthi kwenziwani? Bekutshele ukuthi hhayi ufe khokha inhlawulo okwenziwa kanjena
okulandelayo yilokhu makwenziwe kwaqonda kahle kuphelela la. Asikhanseli umsebenzi owenziwe uMakhumalo ngoba nayo bezama ukusondeza ingane eduze ngoba eyithanda. Wawenza futhi umsebenzi omuhle, wakhulisa ingane. Kodwa manje mawukuthi ubaba uMseleku owabakaMseleku bayakweleta indaba yelobolo likaMpilo, abayenze phela sebenzela uMpilo. Ngoba lezi zinto lezi zesintu zihlupha ngokuthi zihambe kuthiwa awu uyagula into yakhona kodwa ayidingi odokotela, ayilungisanga into ibe nokukhuluma. Kanti-ke nje abazali abalenzi iqiniso nomsindo uma belungisa izinto abake bewukhiphe. Ngoba manje uma sekuvela kwi-TV show sekunezinto zokuthi basuspicious, i-blackmail, bese azophindela kule family, phela nale family izothi oh sekukhulunywa ngathi uyabo into efana naleyo. Asikho-ke lapho. Bengifuna ukuzocacisela-ke ongatholanga kahle le ndaba. Sibonile ugogo esho ukuthi ngiyanikeza ama-blessings ukuthi umntwana ashintshe isibongo. Kodwa manje kusengenzeka ukuthi ugogo usho leyo nto ngoba kukhulunywa naye ephambi kwaMakhumalo, kanti umkhulu kaMpilo uthi cha, angakaze nje ngiqale ngithi ngiyayidinga into efana naleyo, okusho ukuthi nje uyidayisile le ngane. Masiyavela-ke into ukuthi hayi bo ubaba uMseleku ilokhu angakwenzanga, ngoba kuyavela kubantu abaningi ukuthi kufanele kube njalo. Mase kuthenini-ke endabeni yokuthi ubaba uMseleku uyindoda yesintu, cha, mina ngokwami ukucabanga ngangitshela ukuthi ubaba uMseleku mhlampe uhlobo lomuntu osenencwadi ukuthi izinto zihamba kanje, zihambe kanje, ngoba uyayigqugquzela into yokuthi kufanele silandele lokhu okwethu, siphume kuleli side. Kanti manje mase silandela ishow nasi sesibuza abantu abadala kunathi, siyathola ukuthi hayi izinto zakhe shuthi uzenza ngendlela ehlukile. Okuwukuthi-ke phela manje vele-ke ngeke sisho ukuthi hawu wayengalandeli le, ngoba vele wonke umuntu la sikhona kukhona ukuthi omunye uzothi mina kuyangisebenzela makunje, siphume-ke ey'ndabeni zakhe. Kanti manje ngoba nje bekuloku kuthiwa ubaba uMseleku uyindoda yesintu, nesithembu sakhe esisukela vele ukuthi uhambisana nezinto zamasiko, akuyona into entsha. Ufix-ke hhayi wena, ufix wasey'cabangela ukuthi oh shuthi ubaba lo vele yena nje into yakhe u-ABC to Z, kuloku kuzoveza ukuthi hhayi lolu daba lolu lenziwa kanje ngokwesintu, lolu daba lolu luhamba kanje ngokwesintu. Hhayi-ke kanti akhona namanye ama-page ko-Instagram abo-ke bekhulume ngezinto zesintu. So ngiyaye ngilalele ubaba uMseleku ukuthi uthini, ngihambe ngiyolunguza ngale kulela page uma ngibona ukuthi hhayi kungenzeka ukuthi lento mhlampe basuke bayi-adjusta phakathi, kukhona bakushintshile. Mase-ke ngijikela kubantu abadala-ke sengiyabuza ukuthi oh into efana nale or lo mcimbi uhamba kanjani, bengichazele. Mase ngibuya-ke la ngize ku-YouTube ngoba nje ungizwa ngikhuluma ngathi ngiyabheda kwesinye isikhathi, no, ngiyalufuna ulwazi lwento engisuke ngifuna ukuyiveza ngaleyo ndlela ejule ngayo. Njengalokhu kwelobolo ngikutholile kwabakuchazile, ngakuthola futhi kwenye ividiyo yi-Facebook dala ukuthi ngeke ngisayithola. Ubhuti nje wayejabulela ukuthi yena uyokhokhela ingane yakhe, bathi abantu wo usazolobola uma ungamshadi uma wengane. Ngathi mina hawu kanjani, sengiyitholile-ke impendulo, sengiyahema, seningaze nize nicasuke njalo nithi oh selokhu ekhuluma engasaqedi. Ngicela ukuthi ni-subscribe. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.